uyasho ukuthi mama uyathi mama igama lami nguNeliswa Ngwadubazane ngihlala eMzisho endaweni yaseMsinga eMzisho kwenzakalani la uma wezingane yakhe ke sisi ngihlala naye emqashweni hayi usuke usimani umangandla khona nithandaneni Mbukelo wami othandekayo lapha ekhaya sesiphinde sabuya kwi-channel yethu iMthethe TV njengamanje sihamba nosisi uzosichazela udaba lwakhe ukuthi why sila namhlanje sisi uyaphela ngiyaphila njani futhi ngiyaphila sicela uchazela ababukeli namhlanje ukuthi why namhlanje sila ehotela kaZuma angiqale ngizibika nje igama lami nguNeliswa Ngwadubazane ngihlala la eMsinga endaweni yaseMzisho so nginenkinga bhuti ngidinga usizo ngomuntu wami ongijolelayo ngisamqondi kahle yabo manje uyajola bobhuti usenensuku nje zongalali nasendlini engangikhulumisi eyichitha ifoni yakhe angazi kwenzakalani bhuti yabo ingakho ngize ngabhalela imithetho ukuthi ngisize ngomuntu wami sithola ukuthi kwenzakalani usejola nobani mhlawumbe igama lamuntu wakho ubani igama lamuntu wami Mapensela waMbatha okay so Mapensela senesikhathi eside nithandana naye mhlawumbe ayikho into enayo mhlawumbe ingane kanjalo sinayo ingane ino 2 years nenyanga entathu nje siqala ukuhlala naye ngo-2023 ngoba ingane ngiyitholile ngo-2023 ngihlala naye siyasebenza sobabili akasondli nokondla hawu sidalo nje akasondli ubhuti uyangitholela nje angazi kanjani ukuthi ujola nobani ngifuna ukwazi ukuthi ujola nobani so sinayo ingane isondliwa yimina useke ngadli kokunye edle methanda mengathandi nje iphumele ihambe ingangitsheli ukuthi uyapi mhlawumbe ngitshela ukuthi uyabanganeni bakhe mezobuya akabuyi akakhona ukubuya shuthi khona la sekhe khona hayi shuthi khona la kathola khona phela mhlawumbe njengoba sila ehotela kaZuma thema ngabe senza uphenyo simtracer sathola ukuthi njengamanje ukhona la ngaphakathi and bathi akunankinga singangena sesikhulumile nabo mhlawumbe mangabe umfica la ngaphakathi mhlawumbe kuthiwa akekho yedwa kuzokuphatha kanjani lokho kuzongiphatha kabi ayizongiphatha kabi futhi nje sangaxabana kakhulu futhi nakhona kuzongiphatha kabi nje kakhulu kabi hayi ake sithembe ukuthi mhlawumbe akukho kubi kangako mbukelo wami lapha ekhaya njengamanje sesingena ngaphakathi ehotela kaZuma la kuthiwa khona uMapensela akabhukhe khona ake simbone ngaphakathi khamba kanjani sokwazi ukuxoxa udaba lwakhe nosisi asingene ngaphakathi Sifuna ukubona ukuthi uMapensela ubhizi ngani lapha manje senziwa uye nosisi lo thiwe room 12 nayi room 12 iyona le ngicela ukuthi usisi ngcono abe ngapha then nizothi umgade sokimala kanje ugade nje ukuthi mayiqhamuka lokho ngimbone yabo ababheka bantu bakho ayihlambe uzokubona nje guys khona ngazi ukuthi kunosese simbhekana wasekhaya manje singamboni bangazi mhlawumbe check ukuthi ubani naye njengamanje lapho sesokwazi ukuthi siqhubeke sibeke manje qathulana ukuthi nje yabo sihambe sibheka zonke izinto hayi bo ubani emnyaka khuluma nobani ngicuphi ikhala manje yebo siyaphila hayibe wenzani la unaba ungishiye noba endlini
Ungisiye nobani endlini? Ubani ungisiye nobani endlini? Ngithi ungisiye nobani endlini? Hayi wena. Awuzongitshela kahle uzongitshela ngempela sirathi ngempela uzongitshela into yakho kuthini ngoba ngane yami ke ngikutshele ngoba ngane yami ngokuthi ngihlangana nathi ngiyahlangana angitshela kahle umbatha akangiboni kahle cha umbatha kodwa akangiboni ngempela kahle akangiboni ngempela yazi ungitshela amasiko phela thina ngitshela amasiko kodwa thina besikore nesina mawusanga ngizokutshela lo ngempela awu nesithi ngijwayelisa kahle ngiyajwayela ngijwayela yabo ujwayeleka kabi thina sizolelisa uzoshawa umsebenzi hayi ubantu uwena sifuna indoda yami uwena ofika kanye nendoda yami ngisiye endlini ukufika emahotela ngalawo ngishiye emahotela hayi ngijwayela kabi hayi ngijwayeleka kabi impela ngijwayeleka kabi chaza ukuthini Khala phansi uzongichazela ukuthi kahle hle leso ungusithatha khuluma bhuti kwenzakalani mapensela ungishiye endlini kwenzakalani Ike ngithule awufuna ukukhuluma awufuni ukukhuluma-ke usuthuleke cha mana cha kodwa nayo ngimile ibingekho enye indlela singeze ngayo ikho yiphi cha ubuka manje amakhamera ngapha nangapha ufunani angithi awulala endlini wena kushiya endlini ngithi nangithi awulalanga ukuthi ngoba awulalanga endlini awusalala endlini awusalali hayi ongiyeke na ngokukhuphukiswa yimina nje awusalali mina kunento engicela ukuyibuza yini angiyazi into eyenzekayo ngichazela nje kuze ngikhiphe izwi ukuthi kwenzakalani la uma wezingane yakhe ke sisi ngihlala naye umangandla khona ngihlala naye emqashweni hayi usula ukuthi mani umangandla khona nithandaneni mana ngizokuchaza hayibo khuluma wengane yakhe ke ina 2 years ke sisi malo ufuna ukukutshela ke ntombi 2 years ngihlala emqashweni angihlali nakubo kubo nje bangazi mangivakashile manje wena wayokhipha indaba eserious kangaka ubona ingoba ngifuna wena kanti ke hle unjani ngichazele ngawe nje unjani mama ngiyaxolisa ukuthi uyasho ukuthi mama uyathi mama ehlisa umoya sisi ngifuna ngiyazi kwehlisa umoya ngendoda yami ke sisi endliyona senginesikhathi nami ngithandana naye ngizwe ngifuna ukukuchazela akaze esho lutho sihamba amahhotela akaze esho lutho yoba ungibona nje nawe kanti uthandana nawe uthandana nami ngiyuma wengane yakhe ke ngichazele baba kwenze njani namhlanje sunengane wena unganangane wena usunengane namhlanje esukumeme uzokuchazela nini uzokuchazela nini isikhathi esingayike chaza kodwa sokuchaza kusekho angizwa kahle angizwa nje kahle shona uqinisa ukuthi ngithandana naye mina ngiyini ke wena mangathandani naye uma wengane osanda kwenzani siyathandana ngini nawe mina nami ngiyathandana naye wena uma wengane mina ngiyathandana naye hayi ngoba ngithandana nje ngithandana naye kanjalo lungisa kanjalo lungisa yona nje khuluma uqinisa ukuthi wena ke ikuphi lokho thina sizathu zawo mfowethu kusiphi kunjena nje izathu wena sisi wena hayibo akaze akutshela ukuthi nomuntu akaze nje sidalo siyathandana nje naye benganamuntu ngifihlile ke ntombi mina naye angifisanga ke mina noma kunini ukufihlile ke ntombi
Njengoba nje angikho wrong umfihlile ubuyafika isihlongo ngoba ngimthola ngiyamfuna umfihlile ubezobani njengamanje umthole ngoba ngimfihle nawe akuyomhambela ngiyosena kulela mahhotela ngeke ziyelaphe uwe kodwa uwohla amahhotela ke ngeke zinize nihlangane futhi vele sisazolala hayi utheni emsebenzini ngenxa yakho khohlwani ke kodwa ke chaza mina ngizudlala nje lento yini kona uma ongaza nje kamthole ngeyilutho nje umbone egqokile ngamsiza ngamnceda hamba ngobabadabukile namhlanje ibhluku yade angayisodabukile isizoyimina lo ngamfaka emsebenzini mina ngiyenzike leyo ngiyambathi njani akithi ngakho ngilale emahhotela imali yendoda yami ke leyo imali yendoda yami ke ayinandaba ngithiwa yendoda yami imali yendoda yami ke leyo khuluma wemaphetha ke namhlanje njengamanje angikwazi urekhoda ngapha uphinde urekhode ngapha ngapha spin kick shudu nesithembu maye cha hayi kunjalo khona spin kick ntombi ngiyalila namhlanje nami naye sobabili cha kodwa sehlane ntombi mina ngidlalikele ngqondo angidladli-ke nje nkosami kuzomela ukhetheke phakathi kwethu sobabili ekhethe njengamanje sisi uyahamba mama akahambi uyahamba kanjani ngihlala nawe yazi ukuthi siphi isona kuyisiphi wena ngigcine ngenza lento engiyenzile nje mfo wena ubusuphuza wena mana-ke mangiphuza wena ukuthi sihlukane endlini wena mangiphuza mina yenza ukuthi sihlukane yona mzathu ukuthi sihlukane ngeke ngikwazi ukuphila phansi kwencindezi awukwazi ungitshela ukuthi awufuni utshwala empilweni yakho kusuka nini ma wengane angathi ngikhoze nawe ubungakujaji nje bani bakho asifani phela ngeke ufanise izinto ezenzeka kimi lezenzeka kuwe ngeke kwenzeke-ke lokho akukwazi wena mayophuza wena uhamba uyorekhoda iyona ndlela mfowethu habe isikhathi ngiyahlelwa ngiyamnika isikhathi ngihlola-ke ngoba umama ngendlela e-right ngezikhathi sakhe ngaso mina ngilezikhathi sami sibaphuza akikuphekeli akikwasheli isona sikhathi singekho mawuthanda wanyukela mangithanda kumele ngiyiphekele yebo uphuziwe kumele ngenze njani mina sengihlale ngenamhlanje uboy bengadlike lapho ubengadli boy manje sisi mhlasimbe njengoba hayibo ubona ukuthi uyashiselwa mhlasimbe lokho akukulimazi nikhona nizathu ezenza ukuthi mhlawumbe uqhubeke naye khona ubone ukuthi unomuntu owaziwayo kubo yabo mina sengihambile bese la ngithi nami ngiyayizamela ngoba enganamuntu wonke umuntu unomuntu wakhe lona wathi nje anginamuntu mangimfuna ngiyamthola mangifuna ini ngiyamthola pho sibisidingo sokuthi ngihambe ingakho ngimfonela noma esendlini ingakho umfonele esendlini ephume yena phela wami ngazi ukuthi owami mina hayibo angikwazi nje angazayo ukuthi unengane hayibo inkingi leyo futhi nje phela ngiyehlelwa wema yabo naye hawu nisifike naye phela la nazosukela siyahamba nina nizohamba nifike naye angeke ngizohamba nawe-ke okay nihlezi nibonana ehhotela kaZuma yonke futhi ayikazuma kuphela kodwa nje isikhathi nje esiningi hayi-ke shuthi akasebenzi nibonana emahhotela kuphela ngeke ngezwe ethi umfowethu akasayikhiphi imali endlini lithamate engichazela hayibo ngiyehlelwa wema angeke phela esayikhipha ngoba isibheke mina iyona ndlela ngobani-ke sibheke mina imali nathi nomama abo sesiphila angizwanga angizwanga nimahlala naye nimahluleka angizwanga awuyazi indoda iphathwa kanjani hayibo angiyehlelwa ngimhlola phela sikisi-ke nkosi yami kuzoba buhlungu kodwa nje akayindawo lokungathola nje umama utshene ukuthi awusamfuni tshena yena ukuthi awusamfuni siyasukuma manje siyahamba maye ngapheli le ndawo akayindawo hayibo akayindawo sukuma bapetela awuyindawo uzohlala la uhlale phansi ngoba ngifuna ukukhombisa ngizohamba naye ngithi akayindawo akahlale la ngitshele ukuthi kwenzakalani ngani nobabili senzeni nathi namithisana futhi hayibo ngiyahlelwa impela-ke hayi ngiyahlelwa ayi nawe awusukuma kancane usazobe ngizwe kahle awumephi ngoba engingakakutsheli awungimele kahle yiko uzobhrika kangaka uzosala nengane yakho nami sozoba neyami sokuthi siyafana ukuthi ngoba wena ubaba ukhona kimi kuwakekho angithi bukhosa ukuthi uma wengane akho madoda lawo madoda akho azokuphendulela-ke ngisho khona ukuthi nami sengizoba uma wengane hayi-ke
manje Yehlelwa. sisuneliso mhlasimbe njengoba sesikuthathile sakubeka kibo uyayibona isituation ukuthi injani mhlasimbe uzokwenza njani ngobhuti endlini uzomxoxa noma uzokwenza njani uzoqhubeka uhlale naye khona enza kanje mhlawumbe uzoqhubeka naye Angazi bethu nami ngiyabona nje sengicobekile nje ngisangihlela ngisashiselwa ikhanda ngisazocabanga ukuthi ngizokwenza njani Ngicabanga ngifuna uthatha isinqumo manje. Angeke. Ngoba mina ngihamba naye. Wena thatha isinqumo manje uthi uyamxoxa mhlawumbe sithatha into zakhe sipatanise sobabili. Ngidami sengizoba uma wengane. Kulungile-ke nami sengizoba uma wengane. Nawe uma wengane. Kodwa ukhona umhlaba ungaphumi weshembe. Cacisa nje manje. Asifuni into ezolokhu ihamba isikhathi njengamanje nje. Ucacise mawuthi kanjani sihamba. Naye lo lokho ehleka la. Mawukuthi uthi uhamba nomfazi wakho mangana ahambe mina nginamsebenzi. Oh, awunawo umsebenzi. Uhamba kanjani nomuntu ongenamsebenzi wakhe? Uhamba kanjani nomuntu ongenamsebenzi wakhe? Kodwa siyibona ke lena. Ngihamba naye kodwa manje uhamba nawe kodwa ngeke ngihambe naye uzongisiza engikhumulela into zami uzathengwa yimina zathengwa yimina uzongisiza phela ungisiza engikhumulela phela ungisize ngikhomela uzongisiza uzongithola nawe ngakhona uzongisiza uba wathi mthakathi uba nathi akathi ngithengela ngemali yami kanti ngamunqethi wenzela lutho ngeqhafu ngicela ungisize engikhumulela into zami angeke ngicela ungikhumulele ixesha yenzile into zami zonke lezi khona ngicela kubona umkakho ukuthi unjani-ke uzomthengela ngakhumuleke njengamanje akakhumule njengamanje zonke ukapha zami zonke lezi enganalutho ngamthole yiphara ngamthole yiphara ophaqa bami akakhumulele okophaqa ngicela ungisize ungikhumulele ngizomthengela mina ungithengela kani wena ungithengela ngemali yakhe lekade ade ekhona uzomthengela ngemali yakhe ungakhathazeki ngeyakhe kade ikhona yami ikhathazeki mina ngoba usebenza unaliyalisela ngidla imali yakhe ngicela ungicela igqoko lezo ngiyathatha wena sisi khumula icathulo bulala engqondweni ngicela impahla bulala engqondweni usebenzisa ingqondo ngifuyisa ungikhumula impahla njalo ngicela ungikhumule phakathi awungifuni ngifuna impahla zami kulo muntu akasamfuni ngamthengela izimpahla wonke nalutho wonke angikhulumi ngesiliphu mina angikhulumi ngesiliphu ngithatha ngabeka isikhathi lwakhe ungalingeki ulinge ngesiliphu awasokhuluma ngesiliphu hayi bo ngicela ungisize ushile ngasakufuni sengithanda ngifuna into zami kehambe angeke hamba naye angeke khana ngifuna into zami-ke ningafikile endlini ufuna amanzi angeke ungafiki wena lapha endlini ubani hambe nomthela-ke wena ngeke impahla uzayithola lapha endlini yami angeke cela ukuthi ungithathele ophaqa slipho ngakuthengela ngako futhi emaphoyiseni amaphoyisa kaba liphepha hayi sikhona silaphi watheka ngemali yakhe ngemali yami iyokudla imali yendoda yami iyokudla imali yengane yami leyo ngane leyo elidlayo ubele ingane yami iyonidla hayi uzobona nizobona nizophila isikhathi esingana hayi thatha wakho sinandaba thatha wena bayokudla niyokudla imali engane wena hambani wenzela nje hambe bayokudla imali engane yami ngiyayifuna lapha endlini wena hayibo hawu sasaphumula yini wena ke ngempela yini lento osuyenza shahayi hawu izinto ziyathanda zenzeke kodwa uzongibukisa ngomuntu bengihlelele lento ngendlela e-right ngiyaxolisa nje lapho bengihlelele ngendlela e-right ukuthi hayi mase seku-right isikhathi nje ukuthi ngichazele ukuthi uwani uthini kodwa ungichazela ngaye ngalokhu nje hayi ungehlule shem mbukelo wami lapha ekhaya njengamanje sesihambe safika emaphethelweni ohlelo noma lingahambanga kahle ngokwendlela ade sifisa ngayo nosisa befisa ngayo nani nibonile ukuthi umjita loya ukhethe intombi yakhe entsha ngazi ukuthi nale ntombi yakhe entsha sebe nanengane ezayo naye abayilindile kushuthi ulaxaza uma ingane omdala ukhethe uma ingane omusha ozayo into esibuye nayo nje kuphela uphaca abavezele sisami uphaca lapha sibuye nabo nje kuphela kushuthi nje uthando yilo lingasekho sibuye nophaca nje kuphela mbukeli asiphinde sibambane esiqepheni esilandelayo
Danke Mbukelo.